Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke bakuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama confirmed transfers kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha kwezimnyama iOrlando Pirates ke engena njengamanje iOrlando Pirates isanda qinisekisa indaba ke zokuthi ke isibasayinile abadlali ababili from lapha iMarumo Gallants. Labo ke badlali kuyena ke lapha ke uDaniel Msendami ongokudabuka ezweni ke laseZimbabwe oyiwinga kuyona ke lapha ke iMarumo Gallants. Impela ke iOrlando Pirates isimsayinile lo mdlali ke kulona ke iwindi lama transfers bese kuba uyena ke lapha ke uMpho Jabatsane othathwa ke njenge replacement yakhe ke lapha ke umbekezeli Mbokazi. Impela ke laba badlali ababili sebengabadlali ke bayo ke iOrlando Pirates lapha ke uMpho Jabatsane oyi center back aphinde ke aba i-left back kanjalo ke noDaniel Msendami from lapha ke iMarumo Gallants. Ngicabanga ukuthi ke kuzoba lula kakhulu ukusebenza ngaphansi ke kwakhe umqeqeshi lapha ke uAbdeslam Odo njengoba ke sazi ukuthi ke kade ke eqeqesha lona ke iqembu layo ke iMarumo Gallants. Ke yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo usubscribe kuyona ke i-channel mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethele ke ama transfer news kuyona ke iBetway Premiership. Okwamanje ke ivideo yethu asibambe la nisale kahle.